Manje kuzogcina kwenzekeni? So manje ufuna isuke nike le nto ngoba uthi leso sigqobo la buka nje 17 nje wena yabe simzama buke ngenza izinto ezithile buka lento nginkinga lento le yakho shaya okay ngicela hlaleni kahle phansi ngiyacela hlaleni kahle phansi. Yayibona into ezayo yabemkhuba yakho Ngicela hlaleni kahle phansi ngiyacela. indaba sizongitshela ukuthi khona lo muntu Ngiyacela hlaleni kahle phansi ngiyacela. ukuthi usungitshela ukuthi khona umuntu empilweni yakho. Ngiyabingelela nonke ababukeli beBlack Lives TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke igama lami nguStifuza Dlangamandla Zulu. Sibhalelwe ubhuti namhlanje ngesimanga sokuthi ikhona lento angayiboni kahle hle kwi relationship yakhe nomuntu wakhe. So ke sizokuthola lokho ekuhambeni kwesikhathi ukuthi ingabe kwenzakalani. Ngiyafisa ukuthi ngikhumbuze ukuthi ngomhla ka3 yelo mhla ka10 kune special esoqala sobaba nomama kaEnzo. So if kukhona iproduct oyidingayo ungasithinta ku062 2197748. So ke sike sizwe singabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo sakho nala usuka khona. Igama ngumDuwa kaKhoza, ngisuka la eNtuzulu. Ubani uKhoza? Umkhathini. Umkhathini ubovungani. Umtshamazi. Oh, all right. Ngicela ukuthi ungithi nje fahla kancane impilo yakho ekhuleni kwakho. Bese njani isimo ekhaya? Khulele kubazali boba2 noma umzali oyedwa noma mhlawumbe bewugugo nomkhulu nakhona mhlawumbe bekunzima uthi ucela into namhlanje kuthiwa linda kuphela inyanga noma mhlawumbe ekhaya bebecaphuna kusale nje beyinja ukhulele endaweni kanjani ukhuliswe kanjani ithi beyithi impilo yakho. Mntale la la empilweni ngiqala nje ngincane angifuni uqamba manje ngikhule kanzima because bengikhula nogogo. Okay. Nomkhulu umama ubaba besebenza le endaweni zaseGoli. Oh, okay. Yes, isafarisha kakhulu nje nokudla mesikuthola singakutholi ngendlela sibaningi ekhaya noma umuntu uyathola nje uyi30 nibange bekuthiwa nje mhlawumbe khona inkathi noma inyama kufanele itazulule kube khona uzothatha elikhulu sithole sonke. Yes. So ubaba noma bebekhumbula ukuthi bazele ngala bayisende imali noma mhlawumbe bebeyisenda ne? Yeah, bebesenda. Oh, all right. Mhlawumbe ngabe uyakukhalela yini ukuthi bengekho eduze kwakho usakhula wakufanele ukukhulele phambi kwamkhulu nogogo? Ayakukhaleli siswami ngiright kakhulu. Ngiright kakhulu. So ke ngicela ukwazi nge-relationship yakho ke lokuyona njengamanje njengoba uvashile kusho ethi umfuna nomuntu wami mhlangane nini kumuphi unyaka and senesikhathi singakanani ndawonye beniphathene kanjani i-relationship isaqala kuze kube manje? Ngoba ngisho ngisathandana naye 2022 kodwa sina 5 years sithandana. Oh, okay. So ukubhalela kwami uhlelo naye usisi ukubhalela kwami uhlelo ukuthi sengibona ukuthi kuningi akwenzayo engasakuqondi kahle uthandeni lwethu. Kwenzakalani? Kwenzakala ukuthi sasikaze sikhulumile nendaba ama-password. Okay. Yabo. So ifoni beyihlala nje ngendlela okuyi-right kodwa ekuhambeni kwesikhathi kwashintsha usaba ne-password. Into kodwa singazi siyenze ekuqaleni ngabona lapho ukuthi no khona sekwenza manje usisi lo. Mhlawumbe sekwambuza ukuthi why manje ifoni yakho yavaleka sune password kwenzakalani ufihleni? Ngeke ngambuza lapho wathi kahle kancane ngazongitshela nje lonto kuze yakhe izinto mina ngazi nje ngikutshele. Ngathi yabo so nje mase kufinyelela ekuthenini kuthiwa kahle kancane shothi inkinga ziningi kakhulu. Ziqalwe yini inkinga? Mhlawumbe useke wakubamba yena before nomunye umuntu mhlawumbe waxolisa yaphela le relationship noma akaza zakubambe noma mhlawumbe umsebenzi osebenzayo awukhiqizi ngalendlela ukuthi yena uyenela ngawo. Ithini into because angiboni umuntu osifazane engazi afike ekuthenini kahle kancane izinto zakho wena wara akwenzeki not unless kunezizathu ezingemumva then sengaqala ke kube kanjalo. Siswami ngathini akazange ngibambe namuntu. Kushuthi into engiyibonayo kungenzeka ukuthi mhlawumbe indaba ingaba khona la ekamerweni ngoba ngeke ngaba nenkinga nami isifini sangasese shuthi ngenzeka mhlambe yilowo mthelela lokho enza ukuthi azange ngibhange nabantu. Ibikuphi inkinga? Inkinga ibilanga phambili wami usuba nenkinga ngalimala engozini yemoto so ngenza i-operation la so ngicabanga ukuthi shuthi nalo umthelela lo.
Oh, so isho ukuthi wasuka lapho Was- wanothisa Ukunothisa kwami lapho inkinga yasuka kodwa lapho. swalapheka ke. Sengalapheka-ke manje. Oh, okay. Yeah. Ish. Okay. So uboneni ke usole nje ezidala ukuthi uze la ekhaya namhlanje. Uboneni mhlambe ithini into? Hey sisi wami Ubambeni. kuningi kakhulu njengoba ngisho nje ukuthi sathi silele kwangena i-call ebusuku mhlawumbe kwaku-1 Okay. wayitshela ukuthi ngilele-ke ngeze ukuthi ayino-ke umuntu wesilisa lo azasuka embhedeni silele kona wazaya ngasese ekamereni kwelinye ngabamba lokho nje. Nihlala ndawonye vele? Yebo sihlala ndawonye. Okay, mhlambe uswavela ekhaya lakhe noma ubuseyinhlelweni? Sengavela inkomo zami. Awushuthi ingoduso. Ingoduso. Niqedile usinile noma wagcina ngokuvela kuphela? Engisavelile angikaqedi. Awushuthi usayingoduso. Sayingoduso. Manje akabonanga ukuthi uke wabona ukuthi okay khona into oyibonile mhlaza ngene i-call ngabo 1 ekuzeni kokusa akanakanga lutho wavele warelaxa nje ngaleso sikhathi. Hayi akazabona lutho kwabe ukwazi kwami ngathi hayi ngisazombamba Lusi. Okay. Yeah. Umbuzanga. Ngibuza ngalutho anengathula nje sinyama. Ukhona umunye into onayo kwi-relationship noma uthandana naye kuphela? Ayi cha mina ukuthi nginsizwa yasemakhaya yakhuliswa nje ugogo wathi ngifuna kube nomuntu oyedwa. Okay. Ngalokho sisifana nisathandana uphinde mhlawumbe uthole umuntu angikwazi ukubhanga umuntu. Okay. Yebo. The time kade nisaqala ukuthandana wamfica single noma wayinaye umuntu vele ngalesa sikhathi then mhlambe bahlukana ekuhambeni nesikhathi wena unaye? Cha abandla yena washo wathi hayi khona umuntu ade ekhona futhi kufica kwami sevele izinto zakhe zingahambi kahle into zabo ngathi ngifika vele nayo vele la ngezela umuntu ufuna umuntu wesilisa ngase ngifika ngendlela eright ke cha nje sayiqala into yethu. Mase behlukene waphinde wakuchazela ukuthi hayi sengahlukana ke naloya muntu noma wavele wathula nje? Hayi washo Washo. washisa. Okay, so masithola ukuthi vele bayathandana and mhlambe okungenzeka ukuthi banesikhathi eside vele bendawonye and okungenzeka ukuthi bese kuyiyona ndlela afuna ukuthi aphume ngayo kuwena. Uzobe usukhetha ukwenza njani? Uzomncenga nibe ndawonye futhi nilungise izinto noma uzomdedela ukuthi hayi akakhululeke naloyo muntu wakhe? Hey cha sami ngifuna ngimthanda lo muntu ngiyamncenga nje kahle ngithi sisi wami ngeke ngidedele bakithi. Okay. Bakhona ke boba u2. So ngicela ungivumela ngikhulule kancane ngibabuyise beze la sixoxisane soba u3 and then kothi mase ngiqeda ukukhuluma nami ngizoza ngizokulanda. Yeah. Sibe ba4 na. Hayi kenkinga. Ngiyabonga. Ngicela ungisondezele manje. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo lwethandani. Sake angazi soba naye ingxoxo necouple yethu sike sizwe nje ukuthi ingabe uthando labo luhamba kanjani. So ke sike sibuke. Sanibona njani? Ninjani? Ngiyaphila nami. Ngicela uqala ngakuwena dadewethu. Ngicela ukwazi isibongo nala umso wakhona. Isibongo ngwambokazi, nguzamambokazi. Oh okay. Kuphi emakhaya? Emakhaya yami. Greytown. Greytown. Yebo. Angathi uyacabanga nje emakhaya akho? Greytown. Awukhulelanga khona? Khulele khona. Oh manje uhlala kuphi? Njengamanje sisentuzuma. Oh, all right. Uhlala kuphi futhi? Middle East. Oh okay. Ngicela ungazisa isibongo negama. Kulungane ngakaphungula isibongo. Phungula. Yes. Ngazi nani phungulani? Yes. Akulungile. Ngicela kwazi bhuti ngichazela nje kabanzi i-relationship yenu iqale nini? Nihlangane kuphi and niphathene kanjani? Uzama ngihlangane naye last year mesisebenza ndawonye futhi ngaphakathi kwakuthi nami ngibona intombi ngoba ngami mengisingile ngaleso sikhathi. Okay. Ngaze ngaba nomuntu njengamanje. Kodwa nje so far nje hayi umuntu wami. Wena ubusingle nihlangana yena wathini yena? Naye ngazi umuntu osingile hlangana. Sihlangane nje singile sobabili. Okay, and awukazi ubone lutho mhlawumbe ukuthi khona umuntu okhona? Akaze ngibone lutho angaze ngisuke lutho futhi. Oh okay. So ke mhlawumbe indlela ayiyona umbona okay ngiyaxolisa ngimbuze ngilombuzo ekhona befana ngibuze wena kodwa ngivumele nje ngibuze. Indlela enthandana ngayo umbona umuntu ngelinye ilanga oyothumela abakhongi ekhaya lakhe kaMbokazi noma mhlambe umuntu obungakayicabangi into ecishile ngalapho nje? Nje ngakutshela ukuthi sami ukuthi abo mina le iminyaka yami
njengoba ngisho ukuthi kade ngingenamuntu isikhathi eside. Vele sengithatha njengomuntu bese vele ngimbonile ngamkhetha kwabaningi. Sengizimisele ngokuthi nje ngihlanganise amasenta ami konke ngihambise nje ngingidala. Okay. Anihlali ndawonye ngisho? Hayi ahlali ndawonye ngoba kwamanje mina ungakabi nendawo ngokuthi kodwa ingazi uhlala nomzali wakhe. Umzali? Uhlala nomzali kwamanje yena. So namanje nami ngize ngilungise into zami ngibe nendawo eqondile. Awukazi futhi uyomcheck-a ngakubo mhlambe njengoba ehlala nomzali nje okusho ukuthi kufanele uhloniphe ungangeni ngaphakathi. Njengomuntu osebenzayo. Mhlambe ugcine nje egedini. Njengomuntu osebenzayo angazi ngikwenze lokho. Kodwa njengomuntu osebenzayo ngihlezi nginaye ngifuna ukuthi ngilokhuze ukathi ahlangane edrobheni mhlambe ngimthathe ePhava yabo ngoba ngumuntu onemoto. Okay. So mase nibuya mhlambe ntambama akukaze ukuthi umhambise mhlambe umshiye egate ekhaya noma ungezongena. Ngamanye amazwi ufuna ucheck ukuthi uyazi ukuthi uhlala kuphi. Ya kona ngiyazi ngaya kanye. Waya kanye. Kanye lehlala khona kanye ngamshiya nje oyosuku. Kodwa isikhathi esiningi ngihlezi ngimshiya edrobheni ngoba mina ngihlala kude emfutheni uhlala ngala komlazi. Oh okay. Seswami ngicela ukwazi la indlela ubhuti akuphethe ngakhona umbona ngelinye ilanga kumuntu ongabe umyeni wakhe uvume uma ngabe ethi uzothumela abakhona. Ngimbona umuntu o-right impela onganankinga. The time kade efika empilweni yakho ube usingle? Ngisingile. Okay. Mhlambe yini nje uyithanda ngaye? Ngithanda nje ukuthi uyanginikeza uthando nesikhathi sami. Okay. U-right man. Ngi-right nje ngaye. Angina-complain. Mhlambe kwi-previous relationship yakho njengoba uthi wakufica usingle. Mhlambe indlela ophathe ngayo kuqala indlela naye akuphethe ngayo manje ayikwenza ukukhumbula emuva. Indlela angiphethe ngayo yena njengamanje ayifani nasemuva. Ekuqaleni kwangekho kanje into anginayo before. Ngekho nje right. Waye umuntu nje o-violence oshaya naye. Okay, wayishayana. So lo enginaye njengamanje akashayana no right. Mhlambe loyo wayekade ekulobolile noma awukazi ulotsholwe vele? Abengangilobolanga. Okay. Abengangilobolanga. Okay, ayikulungile kuyeza. So ke ngine surprise yena. Ngiyazi ukuthi uFebruary usuyaphela inyanga yothando but because akufanele ngabe sithandana ngoFebruary kuphela nangezinye izinyanga ama relationship asekhona kusuke kuthandana. So ngicela ningivumeleni ukuthi ngihloniphe ukuthandana kwenu nginilethele surprise and then sikwazi ukuthi sikhulumisane emva kokuba kade nibona surprise ukuthi izohamba kanjani. So ngicela nisukume nibhekele emondeni ukuze ngizokwazi ukulanda surprise yenu. Ngicela ukuthi nijike only if ngiyasho ukuthi jikani. Oh. No, ngisho mase ngizohlala. Ngiyacela ukuthi nisendeze surprise. Nisondezela ke surprise. Bibeke nje la. Okay, ngicela ukuthi nijikeni nibuyele ehlalweni zenu. Alright. Uyaphila futhi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Yebo sisizwe. Nakho ke, ngabe uyena sesikade ukhuluma ngaye? Uyena impela isithandwa sami uJesu. Isithando sakho. Oh, alright. Seswethu, ngicela ukubuza ubani ubhuti? Uthe isithandwa sakhe. Saba. Samambokazi. Usho kanjani? Uyamazi usithando sakho? Noma uyakusukela? Uyamazi vele? Ubani? Wazibani zama? Ngiyamazi. Uba. Usithando sakhe. Isithando sakhe. Ayisithando sami. Isithando sakho? Isithando sami ngihlala naye endlini. Awusho ngene uthi single. Ekuhlanganeni kwenu uthe ube single menihlangana nobhuti. Ngisho njalo singisingile ihlanganeni nobhuti oba bengenza ukuthi angakwazi ukuthi yena afinyelele kuphi la ngihlala khona endlini. Ngezimo ezithizeni futhi ade ngizenzela khona lokho ukuthi angakwazi afinyelele endlini. Okay. Ngoba kunongazwani phakathi kwami vele naye. So ingakho amtshela ukuthi uhlala nomzali. Ingakho ngamtshela ngihlala nomzali. Okay. Ingakho ngamtshela ngihlala nomzali ngoba kunezinto ezikhona phakathi. Angizwa kahle. Uqale phansi nje usho ukuthi mina kufanele kube kanjani?
Ngingayazi zonke leyo nto oyishoyo. Bengafanele ungayazi futhi yonke leyo nto leyo ngoba bizodala uqheko phakathi kwami nawe. Usifana kanti vele mina siney'nkinga vele naye lapha endlini. Mina ngichuze wena ngoba wena unjani ungiphethe kahle si-right. Ubayi kahle lona bani manje? Isikhathi eside kanjena mina ngisangana nawe. Umuntu engiphilisana naye. Isikhathi eside kanjena mina ngisangana nawe. Wayekwati ungamtsheni ngani for the first time usukhona le face lo. Engekwazi phela ukukutshela. Ubaye nelona. Umuntu engiphilisana naye. Ngendlelani? Siphilisana naye ngihlala naye endlini. Ukuthi bengisaney'nkinga nje naye nje. Siney'nkinga nje naye. Ingakho ngize ngachuza ukuthi ngikhethe wena. Ngoba nawe unenkinga uyazi inkinga kanawe ukuthi iyani. Surprisingly. Uyambona ubhuti obehleze ebhizinisi sonke isikhathi. Shuthi uyena lo wayifonile ngabo Lo muntu Wantoni ekuzeni kokuthi. lo muntu lo uphaya wami. Uphaya wakho? Khona uphaya wakho lana wena? Yini nale? Awudayisi uphaya wena esitolo. Ubheke nje lo muntu. Usujwayela kampilo. Ubaye nalo. Besami. Ungangibamba. Ngilethele lana. Okay. Sing right, bafuthu. Efeso, uba igama lakho wena. Uzongibona. Efeso indawo bese ngilethele usigqoko lengabazi manje. Uzongibona usingubo. Ufuna ungibona? Siyaphuma. Manje ithini into? Sophuma lana kuze kanti kahle yini ezelwe lana? Thula ke wena. Wena yini wena ube nje? Sonke lesi sikhathi le yini inkinga yakho? Siphisana isikhathi. Sonke lesi sikhathi nje ufana nosikhathi nje unjeni. Akekho nosikhathi siphisana isikhathi. Wena into yenza kahle ikhona la wenza khona kahle. Ngiyawenzela yonke into manje. Wena usebenzi wena wondliwa yimina wena wondliwa yimina wena. La mina ngithola uthando lwethu engalwazi. Mina ngeValentine ngikwenzela zonke izinto kuthengela zonke izinto kanti khona uma usigqoko la ngabazi. Wayosigqoka kenze lutho usigqoka phela mina ngithole uthando lumnandi la kuwena ungithola zonke izinto kuwena uthanda uthola ama present. Uze usho lezo zinto. Ngikhetha wena nje mina usigqoka ngikhetha kodwa ungangitsheni ngani. Usukumela mina. Ngikutshela ngosigqoko. Hayi bobe ngiyekwazi ukuthi ngitshele ngosigqoko. Usigqoka unenkinga kuyimanje uyazi wenze operation mina ngikwazi ukuthi So-ke uthini-ke ngobhuti inhliziyo yakhe njengoba ebhalile kwishow it means akekho right. Ubonile ukuthi ukhona i-relationship osunayo ingakho ezela. So uthini ngama-feelings akhe esebona izinto zenzeka kanje. Yindaba kanti ubone ukuthi okay awukho right ngaye. Why bungaveli unqamuleke i-relationship kube ukuthi iyaphela not ukuthi uqale enye i-relationship esakhona yena. Bewuthi ekutholeni kwakhe kuzogcina kuphi? Wayophula inhliziyo yakhe. Because uyacabanga manje ukuthi uzizwa kambi. Uzizwa kabuhlungu. Sengidlala isikhathi esingaka. Ayiphole okwenzeni kwami lento engiyenzile mina. Ngiyenze for i-reason naye akayaziyo ukuthi unenkinga yani. Uyazazi na ukuthi yini inkinga kanayo. Ingakho ngize mina ngakhetha abani? Ngakhetha lo bhuti enginayo. Manje inkinga yakho ukuthi akasebenzi. Inkinga yakhe akasebenzi nasembhedeni ayikho into. Wazi zonke lezo inkinga mina ngiyazazi. Thula wena. Thula. Ngitshele wena ngitshele wena inkinga zasendlini. Benge ngikwazi ukutshela inkinga zasendlini ngoba uzoba muncu uthando ukuthi sobabili mangitshela ukuthi khona umuntu enginayo endlini. Benge kube khona right lokho. Manje kuzogcina kwenzekeni? So manje ufuna isukenike le nto ngoba uthela. Ngizokho sigqoko la. Buka nje 17 nje wena. Yabe simzama. Buke ngenza izinto ezithile. Buka nje nginkinga le nto le yakho. Okay. Ngicela hlaleni kahle phansi ngiyacela. Ngiyacela hlaleni kahle phansi. Yayibona into enzayo, yabemkhuba yakho. Ngicela hlaleni kahle phansi ngiyacela. Indaba sizongitshela ukuthi khona lo muntu empilweni yakho. Ngiyacela hlaleni kahle phansi ngiyacela. Ukuthi usungitshela ukuthi khona umuntu empilweni yakho. Ukuthi khona empilweni yakho lo khona umuntu okanjeni. Yini lento le? Bengizokutshelela ini? Ngikutshelela ini? Yayibona inkhuba yakho ke manje. Mina ngifake ngiyimise kanjani le. Okay bafowethu hayi. Ngicabanga ukwenza njani wena? Mbamba. Buka unamahloni. Wazi ukukhuluma uphendule yonke isikhathi kanje phambi kwakhe nami mina ukhuluma nesizom kanjani. Cha ngikhuluma ukuthi wena ucabanga ukwenze njani ngoba usubona nanga umuntu. Ucabanga ukwenze njani? Shuthi mina ngiyenze njani ngihambe ngitshele umuntu wakho yonke oyifunayo lo. Angifuni lokho. Ufunani pho? Angifuni lokho mina yini kade ufuna mina sonke lesikhathi? Ngifuna wena ufuna uthando nempatho. Lolo nginikeze lona. Uyabo. Lolo engalitholi. Ngicela ukwazi ukuthi lakho ufuna kwenzekeni? Nokuthi
ngifuna ukwazi esayidini lakho. Angazi bese lo muntu ngitshelile sisami ngimthande ngaqala ukumbona ngizimisele ngaye. Manje mase kwenzeka into kanje engazazi angazi kufanele ngenze kanjani mina. Eish. Inkinga-ke le ngoba manje ubhuti naye akekho right esayidini lakhe nawe awukho right esayidini lakhe. Kuningi. Dadewethu yini edala ukuthi ube nesithembu umuntu wesifazane? Ukuthi olinye iside ukuthi ena izinto zami ezihambi kahle. Okay, yini edala ukuthi ungayiqedi i-relationship uyimali yoqala enye entsha. Ebe ngifuna uqala phela ngiphole kuqala. Ngeke manje ngiqale olunye uthando ungakahili kahle la inhlizweni yami ngayi. So ukuphola kwakho ukuthi uthole omunye umuntu usanaye. Ukuphola kwami phela ukuthi ngiyazi vele noma ngabe uthi uhleli lapha endlini vele uzofica endlini mina naye vele umuntu engi-right ngaye. Bengicela ukumkhipha ngoba vele akanalutho. Ngizakashone ngaphi? Ngoba yonke into yami. Angihlola bo. Kwasibanzima. Ezinye izinto engizenzile wena uyibona. Wenza amasiko. Into oyenzile wena. Wenza amasiko. Hewe. Ibo, nayi ibhathi lambo. Bazohamba labantu ngiyakutshela. Heza. Dubula. Into engizoyenza nje ukuphamba. Okay, ukuze sibe right sonke ngiyacela zama usuku uthatha umuntu wakho niphume naye niyoxoxela eminyango. Uzothatha muphi umuntu wakhe? Umuntu ozokwazi ukuthi mina phela kekho umuntu. ukuthi uhambe naye. Wena uyilutho wena umuntu wami ngisamthanda. Ke ngikhishwe lokhu yini? Hey madoda. Angifuni umphathini phela bephelele. Ngicela usuku umthatha umuntu wakho uhambe naye. Asapho. Uthatha yena ngempela? Yebo ngithuza yena. Uthatha ba? Ngithuza wena. Usuze ba? Hayi, Muslim. Awuhambi bhuti. Ngenza islim manje. Manje ngizomthini lo siqoko lawo mina. Isiqonyo. Akithi umtshelele emakhaleni wena uthi umvele umuntu wakho unenkinga zakhe ngayilungisa. Mina ngizoyithini lonto. Ngathi umtshele yonke sonke lesikhathi. Inkinga mina naye. Mangase kwenzeka ubhuti alahlekelwe umsebenzi naye futhi uzophinda uyoqala enye relationship umshiye kanjalo elenga ngoba nakhe engasenawo umsebenzi. Hayi kamtha. Nawe uzomshiya, ngizomshiya. Ngeke ngize ngimshiye ukuthi uphelele umsebenzi. But nakho nje uqalile i-relationship naye uhlala nobhuti endlini. Ngichazile ukuthi ubhuti wenze operation. Asikwazi ukuyijabulisa mina nathi inkinga yakho wena. Ngiyabulisa naye. Futhi ukhetha yena. Shuthi wena ngiyoza mina. Angikuyoza. Wenzani? Angiyani mina ngiyashinda ngichuza wena uyimathi angiphume nomuntu ngiyokhuluma naye eminyango. Umuntu wangithatha wena nje. Ngicela ukusambe ngizwe ukuthi sikhulumani ngizozwa. Uphuma nomuntu othandana naye kahle nithatha ba right ku-relationship yenu. Yebo. Okay, okay. Mevuma-ke ningaphuma. Nithatha ba right ku-relationship yenu angisho. Mawuphuma la usho uchaza kona ukuthi ngeke uhlukane naye ngenxa yezinye izathu. Wena umuntu wakho lo usarasa. Hayi sisoma ngiyafisa ukwazi kodwa ke ukuthi angithembisa ukuthi lesigqoko ngoba ngibakutshela sekuqaleni siswami ukuthi ngizimisele ngalo muntu. Okay. Mekuthi uyakuthembisa ukuthi lo muntu asaba khona empilweni yakhe. Uhlala naye endlini. Uhlala naye endlini. Yes, uhlala naye endlini. Ngizohamba ngizozama ngayonke imizela. And uchazile ukuthi ubengekaze akwazi ukumkhipha ayendawo ngoba uthi uzoyaphi ngesimanga sokuthi akukho la ephanda khona. So uzokumele ukuthi ngifuna ukuzwa ngaye lokho ukuthi kuzokwenzeka kanjani khona konke lokho. Njobe uphuma nami ngaphandle manje. But mina nginikhiphela usiniyokhuluma. Nginikhiphela ukuthi niphuma nini ngoba nikhethe nini ni right, niyathandana nisharp. Hayi mina ngiyamthanda uzama mfethu. Usamthanda? Samthanda. Okay, hayi ke shuthi nginganikhulula anginayo inkinga. Kuthiwa angazi nokuthi ngithini. kwenzakalani emqondweni wakho manje? Ithini into? Didekile sisikakhulu. And uyacabanga ukuthi manje usabuyela endlini usabuyela Wena lo muntu. Manje njengoba manje ethi ukhetha yena lo muntu lo oyikhwapha. Futhi manje sekuwena umuntu oserious ngaye manje. Yes. Mina ngiyi-stress manje angazi ukuthi ngizoyithini manje endlini. Yabo, inkinga lento. But mawuphuma la ngithembisa ukuthi awuzolimaza umuntu. Mase buyele endlini. Cha siswami ngifuna ukuqamba mama kwamanje ngifuna ukumbona. Awufuni. Yho. Njengoba nihlala ndawonye Hlala ndawonye impela kodwa ngoba manje into esengenze yona la. Yes. Bengingacabanga ukuthi kungenzeka into kanje la. Yabo. But ngithembise ukuthi engafunini kwakho ukumbona at least
mekuwukuthi uyabuya ezendlini kwaphela ikhona naye la ehlala khona. Ngithembisa ukuthi ngeke uzomlimaza. Okay sisi ngingathembisa kodwa sengiphume kumina manje ukuthi mina ngicela ngishift. Okay. Ngoba manje ngeke ngisakwazi. Okay, ukuthi yeah. ngihlale naye. I think kungaba ngcono but ushiftela kuphi? Lokho ngizobona. Hamba nesikhathi ngizoya kuphi. Kodwa ngifuni nje ukuhlala nje seduze nala khona. Ngoba impilo yami onekeke kakhulu. So manje uzodala esinye isikweletu okufanele ushifte ngaso because ngeke uzokwazi ukushifta mahala na kanjani uyayidinga imali. Ngiyayidinga impela imali. Noma usazoyilinda kuyena futhi. Hayi ngiyayidinga kodwa manje yena ngimcabange. Ngimcabange. Okay, ngiyakuzwa. But ke engathi ungaphola, ngiyazi inhliziyo yakho isazobila nje. Akuyona into ongayikhohlwa manje but ngiyazi ekuhambeni isikhathi kuzodlula. Ncithe ngendlela osifole ngayo, asikhisi. Ngiyabhlungu impela. Mbuke lapha ekhaya nizibonelele nani ukuthi kuhambe kanjani, kunamanga amaningi phakathi but indlela uMambokazi achaze ngayo ukuchaza Santo ubhuti njengoba bathi uhlala naye njengoba athi wenza i-operation. So I think ile umbrella azivikela ngayo isangaqophoka because akwazi ukuthi ungavika ngokuthi ngoba nakho kwenze i-operation so kunezinto eziningi angajabuli kunendlela angajabuli ngayo angekho right ngayo wazi wacaba asikho isizathu esivalid ongasibekela ukuthi nasi ngiyasikhipha esihambelene nokucheat. Ukucheatha nje ku wrong noma kuthiwa uthi umuntu wenzeke kanjani wenze operation noma angisajabulile nana asikho isizathu esivalid sokuthi ungacheat. So angazi mina into engiyazi ukuthi othandweni kufanele umenzele umuntu iqiniso uma umthanda uyamthanda if awusekho right ngaye mtshele ukuthi angisekho right ngicela ukuthi sihlukaneni ongcono kunokuthi ungamkhalisa nokuthi ungambukanisa nabantu kunokuthi ungamqambela amanga. So ngiyacela uma umthanda umuntu hlala othandweni lakho umenzele iqiniso. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe like share ngiyathanda kakhulu ningasikhohlwa especially esizoqala ngomhla ka-3 ngelo mhla ka-10 so baba no mama ka-Enzo. So if kukhona i-product oyidingayo ungasithinta ku-062 219 7748. Bye. Black Life TV.